Sanibonani igama lami Mongezi wakuthelezi nganamukela esiqephini sanamhlanje se-Getting to Know Your Artist kade angihambi ngedwa ngihamba no-Fezy. Hello, balaleli emakhaya ninjani? Kade sagcinana. Well, this is your girl Fezy igolide labantu. Angihambi-ke nami ngedwa lana siniphathele insizwa esencane enesiphiwo esimangalisayo soku-actor. Ngizocela nje i-introduce kunina bayibukele lapha emakhaya izisho ukuthi iwubani isukaphi. Igama lami Thamsanqa Khumalo. Wakhona khona la uLondi ngokuhlala eMkhazana ya umlingisi. Ngiyabonga ngiyajabula ukubalana hlezi kuyisifiso sami ukuthi nami ngibe lapho safeza lapho leso space. Kuze somazi kangcono mhlawumbe uThami akasichazeli ukuthi iziphi indawo aseqala khona uku-actor kuzona. Hayi ngoba nje ngosasho bengisaqala ngokufunda ngiyafunda i-DUT sengenga-act concert theatre G.T.K.Y.A ngase ngenga-actor nalo uLondi Multipurpose PZ Park ngihamba khona. Ayizwela nje ukuthi i-profile yalobhudi sithe ukuthi sebuya nawo K.K.Y.A. Shout out na kwi-DUT siyamuzwa ukuthi ufunda lapha e-DUT. I'm sure nje abafundi base-DUT bayayiqhenya ngayo. Okay Thami, njengomuntu osemusha ohlala la eMzansi la oLundi, iziphi iy'nselelo obhekana nazo on daily basis ongathi nje kule ndima okuyona yoku-actor yokuba yiciko eli-actayo? Iziphi iy'nto iy'ngqinamba osuke wabhekana nazo and was overcome kanjani? Iy'ngqinamba engingabhekana nazo njengomlingisi walana uLondi ukuthi uLondi ukulingisa kakhulu into eyivela kancane, so akulula vele ukuthi nje uphumelele uma usuLondi. Kunalokho kumele ukuthi uhambe kwamanye amadolobha. Nami ngingakho ngize ngahamba ngayeThekwini ngayofunda u-creative arts ngasengawu-DUT njengamanje. And abantu abangisizile la uLondi kubo uSizwe Mwandla, uSiduduzo Buthelezi, uSifiso Ndilane, uMvelo Khanyile, uMr K.Y.A abangazomTK.Y.A ibona bangithatha bangifaka egruphini yabo ukuthi uLondi qale lapho wasengilapho. Ake sizwe isikhathi esiningi abazali indaba zomculo nezinto zobuciko abajwayele ukuyithatha serious, basuke befuna umsebenzi mhlawumbe ozongetheni manje njengoba odokotela vele abazali abaningi basuke befuna ingane zabo zibe lezo zinto lezo. Ekhaya kini-ke abazali bakho batheni bebona ukuthi wena ufuna interested kakhulu e-acting? Khuluma iqiniso ngisaqala bengelula umzali wami udokotela ngithe uma ngifika eThekwini ngizonzayo family ziyashina and lento iyafana nami sengiqala. Ngithe uma sengiqeda ubona umzathi nangu into ayithanda le ayigcine esikoleni iyayenza nangaphandle wasengeseka ngoba nase-creative arts ngisho ukuthi ngiyekhona namanje sengeseka. Okay, singathi nje njengoba-ke ukuleli zinga leli usaqala usafufusa kodwa usuyaqala futhi uya-actor ey'ndaweni kuma-stage plays nasemidlalweni evelele nabadlali mhlawumbe asebaziwa kangcono. Imuphi umdlali noma i-actor noma i-actress evelele obukelela kuyona ofisayo ukuthi ngelinye ilanga engathi ungaba sezingeni layo noma uyafisa ukufana nayo? A person that you look up to kwi-acting industry. Baba uJohn Kani, uMbongi Ngema, nomfowethu wayeZumeni Mncube, abantu ababukela kulo. Ngiyabona ikhono lakhe impela melibukele ebantwini abaphezulu kuba ngcono kakhulu, futhi-ke nekhono lakhe liyakhuphuzelela. Amathuba-ke okuthi uhambe uyo-actor ubuwathola kanjani? Ubandla abantu bexhumana nabo uzothola amathuba okuthi usebenze? La uLondi bengixhumana nabashilo uSizwe, uMr K.Y.A ibona bengisiza la uma sengingale ngiyeshela isikini sami. Hayi indaba ezimnandi lezo. Oh okay, ukhona ku-social media utholakala kuphi uma kuwukuthi ukhona? Ngikhona ku-Facebook Thamsanqa Khumalo, ku-Instagram Khumalo, ku-Twitter Thami_Khumalo. Awusitshele-ke la ngoba abantu ababukeli ukuze mhlawumbe bezogqugquzeleka, imuphi umdlalo wena nje osu-actelile owubona ukuthi iwona nje ovelena ukuthi iwona othandwa kakhulu kanti futhi ukhuluma ngani lowo mdlalo? Umdlalo engudlalile ngokulonyaka uLomelo noJula, uLomelo Juliet wenziwe ngesiZulu, use-concert yethu udirector uMnumzane uNjani uMthembu, bengidlala indawo yaCaplet ubaba kaJula, so yeah. Ikhuluma ngani mhlawumbe-ke uma ungahlawumbe usifake phakathi in-details ukuthi kahle le ndaba enisuke ni-actor ikhuluma ngani nje usichazele? Bekuyindaba nje ukhuluma ngothando
uthando labantu ababili abesilisa bobabili njengoba siyazi uRomeo and Juliet abantu so umuntu wesimame nowesifazane but lo ushintshiwe waba umuntu wesilisa bobabili so bekungehluko lo ukhombisa uthando kuphela ubona umdlalo otheko phambili. Njengoba kumdlalo wothando nje I'm sure bekunamasini la eqatshulwana khona bebethina abazali noma nje abantu abathile ongafisa ukuthi bebone uqabula wenze njani cisha TV-ni ngayo izinto ey'kanjalo nje ubuwenza kanjani ukuthi ubhekane nazo? Uma udlala umdlalo eshashalaza stage kunalezi zinto ama-techniques akhona asebenziswayo so abanye abasuke bengaqabulani phela basebenzisa ama-techniques asestage nabo so yeah. So abazali bajwayele ukuba khona mhlawumbe mo-actor bezokusapota nikubukele nawenza ya bafika abazali ya bafika. Hayi kuhle kakhulu ukusho ukuthi nawe ungayibukela-ke le eka-Romeo and Juliet ngesizulu asizange ukuthi Ulomanothula kanjani shuthi uma ufuna ukuthi ufunda ngothando-ke nawe ungayibukela le mhlawumbe uhamba ama-theatre ngenye ilanga uyohlangana nayo. So Khumalo sesiphetha nje yini umnyalezo ofisa ukutshela umuntu ofisa ukufana nawe lapha ekhaya ofuna nje nayo uvelela kule ndima le yoku-actor? Ukuthi nje uvele uzethembe wena ufocus ngokuwena and ungagive up usho. Okay, siyabonga kakhulu namhlanje bekuyimina Mongezi wabuThelezi noFezy sivela kanjalo namhlanje. Okay, ungakhohlwa-ke ukusithola ku-Instagram Zululand Studio TV, Twitter nakuzo zonke ezinye iy'nkundla zokuxhumana and ungakhohlwa ukusubscribe on our YouTube channel Zululand Studio TV. Siyayiqopha-ke lezo that was your goal, uFezy Gold ehamba noMongezi noThami Khumalo.